Shasimba Manazarethe kuyasinda ukuthi ke sikhulume ngoba inkinga enkulu abantu isono sebesidla ngefork and knife. Khona abantu abadakwa ngenkani manje esontweni. Nenkosikazi yakho uma uphuma naye ekhaya akayibuke manje yesabatheni ngesabatha. Hayi emhlanganweni uyibuke ukuthi ifanele nesabatha. Ayiwadwebile namashiya. Umlomo nakawubo umlomo yababovu kangaka esontweni ngomakoti bethu kwenze njani Manazarethe? Wona mashimpela azacijiswa azadwetshwa zabe right umuntu azayishaya ekhiphe ngisho Facebook ekhipha wrong. Indoda ithulithini indoda uma ukuthi umakoti wayo ubhinqa isidwaba ngesabatha phakathi nensuku akasibhinqa isidwaba lapha ekhaya emzini kalala phansi uba